abathandaza. So thina sikhuliswe izalukwazi ebekade zifasa-ke ibhande, sikhuliswe thina amakhehla ebekade phahla, sikhuliswe thina amakhehla abekathi mangaba kukhona into engenzeka ekhaya abese hamba emsamo eyothetha. Uma ekathetha sinenkolelo ethi wazi kwangena emsamo leyo nto leyo iyenzeka. Izalukwazi koma bethu ezisikhulisile sinenkolelo ethi mabeke bathi bayawuguqa bathandaza leyo nto iyenzeka. So njengamanje sizohlanganisa imikhuleko yoma bethu ngokuphahla kobaba bethu. Sizothi uhulumeni sicela uzwe imikhuleko yabazali bethu silambile. Sifundile asinayo imisebenzi. Sihlele emakhaya kasinayo imisebenzi kodwa imisebenzi yonke ithathwa amaforena. Sizothi uhulumeni awuyeke ukukhumbula amaforena ukukhumbule thina siyisizwe sakho. Lento yake yenzeka ngo1976 iyenzeka ngo2026. Okusho ukuthi njalo eminyakeni ewu20 noma ewu30 noma ewu40 noma ewu50 noma njalo emveni kweminyaka ewu10 kukhona uhulumeni indlela afuna ukuzwa ngayo ngoba masisakhuluma kezwe ngayo. Sizelana akasisele ukuzolo. Sizothi uhulumeni khumbula izisu zethu silambe iswini amagceko baba bethu akakhiwe asiganiwe imali azikho ingane zasemakithi idayisa ngemzimba hayi ngoba ithandi ngoba imisebenzi kaziyitholi sifundile kayisebenzi. Sizothi uhulumeni buyisa unembeza ngoba nawe mangabe unobaba nomama siyakholwa ukuthi inhliziyo nayo unembeza nayo. Sizothi ke uhulumeni banonembeza ukhumbule abantu abavotela phansi silambile ngoba ezenu izingane zifunda phesheya zifunda endaweni ezibiyiwe endaweni enama security zihanjiswa izimoto ezigadwayo. Lezi zethu ke izingane ehamba ngenyanga engenazona neqathu zikhumbule uhulumeni ezikoleni imfundo ezifundayo iphansi kakhulu yenza ukuthi zingaqasheki noma ngabe seyizamile kwangathi zifunda kakhulu nakhona akayiqasheki. Into ebangcono amaforena uhulumeni khipha lo mqondo owasifaka wona wafaka nabazali bethu othi amaforena angcono kunathi thina samavila kunamaforena. Lo mqondo mubo ofaka amaforena namhlanje sothi lo mqondo kawukho. Into leyo wasebenzisa iradio wasebenzisa iTV wasebenzisa iphepha wasebenzisa amandla nokukhondla watshela amaforena ukuthi wona angcono kunathi thina samavila. Lo nto ke yangena kubazali bethu namhlanje lo nto sizoyiphikisa. Umuntu omdala kuyakuthiwa uyaphosisa kodwa sizothi namhlanje uhulumeni unamanga yonke into ayitshela amaforena ukuthi sikuvila namhlanje siprove wrong ayikho lonto. Sizothi ke sikunike imisebenzi ebesiyahlula bese sitshenzisa samavila. Angeke umuntu abeyivile ungazange umnike umsebenzi. Wonke umuntu ngaphambi kokuthi umxeke uyamnika into ozomxeka ngayo. Awumxeke umuntu ungazange umnikeze. Nathi njengoba sesamadoda nje sibizwa ngamaqude ingoba labo abasibiza ngamaqude sebeke basiteste babone ubuqude bethu. Nawe yake siteste usinike imisebenzi bese uyabona ukuthi sizohluleka yini. Lelo buqude ngilisebenzisa ngoba ngiyinyanga zwi. So elapha zona insizwa. Ngishila isigodlo sakithi akushiya konke okwakithi asingathaka ngikhumbula ukuthi kukhona izingane zakamakhelwane kukhona izingane eke ngihlangane nazo kukhona izingane engizaziyo ezifundile nengafundanga kodwa ezihlele emakhaya ngoba ethi uhulumeni lezo ngane zamavila ngizomela lezo ngane ngizomela leyo mndeni ngizothi amavila wekho kodwa into ekhona umqondo owafakwa imedia kubazali bethu ukuthi thina samavila. Umuntu esifazane ojele qhambi nabantu bangaphandle bangisiza kakhulu kakhulukazi abanye osisibathi babondlela izingane zabo ngathi kuphi ubungozi bokugquma umuntu wakuleli. Webafu kukhona osisi into abangayazi. Umuntu mawungamazi ukuthi uphumaphi okwazi ukuthi lowo muntu kuwe uyisitha. Awukwazi ukuncoma isitha kunokuncoma abantu bakini. So osisi bethu sibuyele entweni engishilo. Uvele umqondo abasuka nawo kubazali abazali abatshelwa uhulumeni ukuthi abantu bangaphandle benza kangcono kunathi. Leyo nto kuyangena kalule emantombazaneni asemakithi ebesakhula nanomqondo ukuthi abantu besilisa bangaphandle benza kangcono kunathi. Kanti kakunjalo. Sithina senza kangcono kunabo ngoba ukube benza kangcono ngabe emazweni abo kubatshaza ubuhle ngabe emazweni abo kubatshaza yonke into enhle ekuthiwa bona bayenza kangcono kunathi. Yini abayibalekele emazweni abo beza la yini benze kangcono ezweni engelone la ebese thina ezweni lethu sipintsheke singakwazi ukuyiveza ukuthi senza kanjani. Abanye abazwa bahamba webafu kungaphezulu ukuthi abahambe malikhona igama elingaphezulu kwalelo ilelo ngoba elithi abahambe ngathi abalizwe wakithi mfowethu ngicela ukusalisa ngehijack khehla lami. Ngizwe nje ukusuka njengamanje sila kule mash ukuthi
amamasha alandelayo mhlambe ikhona nohlelo olukhona njengendawo ezifana noMzimkhulu noXoxo noPotchefstroom. Wemkhaya wami asisahleli manje sesiyenza. Yes. Yabona yonke into ehleliwe. Yes. Njobe nifundile nje Yeah. ningasebenzi ngoba uhulumeni wayehlele imfundo yenu. Yes. Ehlelela ukuthi vele ngeke izinisize ngalutho. Yeah. Masihlela manje amamashi kusho ukuthi lento esiyoyimashela ngeke izenzeke. Yes. Yabo kumkhuleko wami ukuthi lesiyenze namhlanje kayenzeke. Emkhaya wami iSouth Coast Yes. mina Yeah. ingidayisile. U75% wase South Coast ungidayisile. Yes. eSouth Coast kunamadoda obaba nobhuti Yeah. abanegama elilodwa eSouth Coast abalishoyo ebese into iyenzeka. Yes. Kodwa kwamanje ngibona besathula. Okay. Kodwa ngiyazi ngoba eSouth Coast makwabanyakazisa banyakaza. Yeah. Nginento esho ukuthi ngelinye ilanga bayongikhumbula noma bayokhumbula lamazi abathi South Coast isukuma usebenze Yeah. ngoba mawungasebenzi izwe liyahamba. Yes. So ingakho mina impilo yaseSouth Coast yamakwerekwere ngiyibamba ngedwa. Yeah. Iphinde futhi ngibakhumbuze umkhaba. Mbomkhaba nina akukho la ngeniphazamisa khona. Nemisebenzi eniyenzayo angiyiphazamisi. Engingakufuni mina ikwerekwere kuphela. Emsebenzini owenzayo uthathe lo msebenzi emkhaya wakho ube owakho. Ukhulunywa ukuthi makumsebenzi orong sibonisana nawe ukuthi soyilungisa kanjani lo nto. Yeah. Ngoba mina nekwerekwere kangibonisana. Yeah. Yeah. Into engiyazi nje ngekwerekwere ukuthi ayihamba. Yes. Ongaphezulu kwaloko umkhaya ukucisha ikamera ngikhulume nalo ikwerekwere nawo ngiyayicisha futhi mkhaya namanje Yeah. ngiphinde ngisho lento lemkhaya Yes. ezingolweni kunabantu abaphosisela inkosi yesizwe Yes. okusho ukuthi baqambela inkosi yesizwe amanga bathi inkosi yesizwe inikeza abantu indawo Yeah. ezingolweni edolobheni ukuthi kabasebenze. Yes. Yini ngisho kanjalo ingoba mina ngikhuliswa uphakela umthakathi ungifundisa inhlonipho benongiza ukuthi noma yini ongangayihlonipha emhlabeni kodwa usibalekela isizwe ibalekela inkosi yesizwe ibalekela induna yesizwe. Yes. Noma ngathiwa lokho ikwenzile kodwa lokho kuthatha ukufaka emphakathini Yeah. kubese kube icala elithwala yithini. Yes. Bathi inkosi yesizwe mabeqamba amanga inikeza ama-foreign indawo ezingolweni. Yes. Bathi inkosi yesizwe eMthwalume inikeza indawo ama-foreigner ebese abantu baseMthwalume bangayitholi indawo zokusebenzela nendawo zokuhlala nama-site. Yes. Into le yenzo kwey'ngolweni naseMthwalume. Ngiyacela-ke South Coast enhle asisukumeni bafethu siyilungise. Nkosi yesizwe anginawo amazwi ngoba ngiyingane engawakhuluma nawe Nkosi yesizwe kodwa iy'ngane ezinakhele ziyaphosisa zithi amakhosi esizwe anikeza ama-foreign indawo mayikhona into efana naleyo makhosi esizwe ukuze izizwe zenu iqhubeke ziphile siyacela ningasilahli ngoba ukusilahla manithatha umhlaba niwunikeza abokufika ngoba ngelinye ilanga thina esiphila manje siwushiya lo mhlaba emveni kweminyaka e100 labo bantu bokufika bayozala izingane lezo ngane mama sebeyizele yizo eziyophatha lelizwe uma ngabe kuyingane yaseKongo leso sigodi sakho kuyobe saseKongo asingadayisi ngezo lo baba mkhulu sibuka mina ke South Coast ngizoyimela bafowethu ngizoyisukumela makumele South Coast ngiyifele ngizofana noMancinza South Africa uyayifela kodwa ke mina ke angigadwa ngifana noMancinza Mancinza uyagada mina ngiyiphoyisa ngiyisosha ngiyisecurity ngiyibouncer ngiyona yonke into ngigede.